Incwadi yokuqala yompostoli uJohane, verse 2. Bantwana bami, nginilobele ukuba ningoni, kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise, uJesu Kristu olungileyo. Yena uyasihlawulela ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena, uma sigcina imiyalo yakhe. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambimanga, iqiniso alikho kuye. Kepha ogcina izwi lakhe, uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Lowo othi uhlala kuye, yena umelwe ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Bathandekayo, anginilobeli umyalo omusha, kodwa umyalo omdala eninawo kwasekuqaleni. Umyalo omdala uyizwi enalizwayo, futhi nginilobele umyalo omusha owona oyiqiniso kuye nakini, ngokuba ubumnyama buyadlula nokukhanya kweqiniso sekuyakhanya. Lowo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe usesebumnyameni kuze kube kalokhu. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhamba ebumnyameni, akazi lapho eya khona, ngokuba ubumnyama buwaphuphuthekisile amehlo akhe. Ngilobele nina bantwanyana, ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Ngilobela nina boyise, ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Ngilobela nina zinsizwa, ngokuba nimnqobile omubi. Ngilobele nina bantwanyana, ngokuba niyamazi uyise. Nginilobele boyise, ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobele zinsizwa, ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile omubi. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa, ngalokhu kuphila, akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Bantwanyana, sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwa ukuthi umphiki uKristu uyeza. Nakalokhu sekukhona abaphiki uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi, kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma babengabakithi, babeya kuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakalise ukuthi bonke abasibo abakithi. Nina ninokugcotshwa okuvela koNgcwele, niyazi konke. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi, nangokuba akukho manga avela eqinisweni, ngokuba ongumqambimanga uma kungesiye ophika ukuthi uJesu unguKristu na, nguye ongumphiki uKristu ophika uyise nendodana. Yilo nalowo ophika indodana akanaye uyise, ovuma indodana unaye noyise. Lokho enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kunina. Uma kuhlala kini enakuzwayo kwasekuqaleni, nani niyakuhlala kuyo indodana nakuye uyise. Yilesi isithembiso yena asithembisa sona, ukuphila okuphakade. Nganilobela lokhu ngabo abanidukisayo. Ninake ukugcoba enakwamukela kuye kuhlale kini. Anidingi ukuba nobani anifundise,
kodwa lokhu ukugcoba kwakhe okunifundisa khona ngakho konke kuyiqiniso, akusiwo amanga. Nanjengokuba kunifundisile, hlalani kuye. Nakalokhu bantwanyana, hlalani kuye ukuze nxa ebonakala sibe nesibindi, singabi namahloni, sinyibe kuye ekubonakaleni kwakhe. Uma nazi ukuthi ulungile, yazini ukuthi yilowo nalowo owenza ukulunga uzelwe nguye.